Lezi ndaba sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazo ezinohlonze kusihlwa nje. What we can confirm is that the 3 bodies have been confirmed and identified, and it is believed that they are foreign nationals. Kudutshulwe abalisa abahlanu bashona ngaphandle kwesiphaza eJeffsville e-Atteridgeville ePitoli. Amaphoyisa athi imbangela yalesi sigameko ayikaziwa kanti abasolwa basagcwele iyinkalo. The department must give us proof that really we have more than 900 children who are South Africans in this particular school. Besishubile isimo ngaphandle kwesikole eEddington Primary eThekwini njengoba inhlangano iMarch and March neOperation Dudula beyibambe umbhikisho zisola lesi sikole ngokubeka phambili izingane zabo kufika kuleli. There's nothing as painful as having to deal with the death of your prized possession. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthi kufuneka isisombululo ngokusheshsha uqinisekisa ukuphepha kwabafundi emgwaqeni yakuleli ngemva kokuthi ingozi yetekisi idlule nempilo yabafundi abayi12 eVanderbilt Park eGauteng. Asikubingelele mbukeli isikwamukele indaba zehora lesikhombisa igama lami nginguNoxolo uMamtshali wakwaMwali. Sibonge mbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa. Kudutshulwe abalisa abahlanu bashona ngaphandle kwesiphaza eJeffsville e-Atteridgeville ePitoli. Amaphoyisa athi imbangela yalesi sigameko ayikaziwa kanti abasolwa basagcwele iyinkalo. Amaphoyisa atheleke eJeffsville e-Atteridgeville entshonalanga ePitoli ngemuva kwesigameko sokudutshulwa kubulawa abalisa abahlanu esiphaza namhlanje ntambama. Ukhomishana amaphoyisa esifundeni iTshwane useqinisekisile ukuthi bathole ucingo ngemuva kokwenzeka kwalesigameko. The information indicated that there was a shooting. The police vehicle from the CSC reacted to the scene, and on arrival, they did found that 5 people have been fatally wounded. And currently, we can confirm that it's 9mm cartridges that identify. So we suspect that it's a pistol that has been used. This incident took place around 1:15 today. Uphinde waveza nokuthi abathathu kulabalisa bangabokufika kuleli. What we can confirm is that the 3 bodies have been confirmed and identified, and it is believed that they are foreign nationals. And that is the information that we have at hand relating to the victims. The suspects currently are not identified. Abasola kulesigameko basagcwele amathafa kanti uphenyo liyaqhubeka. Kudingeke ukuthi kungenele amaphoyisa ukuhlakaza umbhikisho weinhlangano okubalwa kuzo iMarch and March neOperation Dudula ngaphandle kwesikole saseThekwini iEddington Primary. Lezi inhlangano zisola lesi sikole ngokubhekela abafundi basemazweni angaphandle kuqala ngezikhala zokufunda kulesi sikole. Umbhikisho oqale ngokuthula uphethe ngokuthi abazali basemazweni angaphandle baphoqeleke ukulanda izingane zabo beqashwe ngamaphoyisa sekuphakame imimoya. Abantu baseNingizimu Afrika bebethukuthele beveva befuna izimpendulo ngokuthi kungani isikole sigcwele abokufika kubeni izingane zezakhamuzi zakuleli zingathathiwe. Amaphoyisa agcine engenelela ukuhlakaza isixuku sabazali bebethelwa ngezibonkolo ngaphandle kwalesi sikole. This is a mess that we are seeing here. We've got 600 kids we had, but Mr. Mahlambi said the stat saying South African children are 1,000. But last week we heard that the foreigners' children are more than 600. I-ANC iyaziphikisa izinsolo ezenziwe ababhikishi mayelana nezikhala kulesi sikole. This school has actually taken to its maximum the number of learners, 1,548. Of the 1,548, 968 are South African learners. Kepha lezi zinhlangano zikuphikisile lokho okushiwo uDlomo. I've seen statements from the department saying the situation is under control. How is the situation under control if these children are still not in school? The department must give us proof that really we have more than 900 children who are South Africans in this particular school. They can give us to our legal team
they can give it to the legal team of a March and March. We'll appreciate that. Can they show us that proof that really the majority of the children that are being educated in the school are foreigners because are South Africans? Kusenjalo umnyango wezemfundo uthi lesi sikole sesigcwele ngokweqile abazali abaswele izikhala bayakhuthazwa ukuthi bathinte umnyango ukuze bathole usizo. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi kufuneka isisombululo ngokusheshsha uqinisekisa ukuphepha kwabafundi emgwaqeni yakuleli ngemva kokuthi ingozi yetekisi idlule nempilo yabafundi abayi12 eVanderbilt Park eGauteng. Ukudlula emhlabeni kwezingane zesikole engozini yetekisi neloli eyenzeke eVanderbilt Park ishiye imndeni nezinhlungu ezingabekezeleki njengoba ishabalalise ikusasa lezingane zayo. There's nothing as painful as having to deal with the death of your prized possession, your child who are still young, and have to bury him or her. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa ugcizelele ukuthi kufanele kube nemigomo eqinile ezolawula imboni zokuthutha abafundi njengoba bebalelwa izinkulungwaneni ezisikhombisa abafundi abathembele kuyo. The government now needs to sit back and talk also to those who are actors now, the taxi owners and drivers, and see the extent to which we can work together to improve scholar transport. Njengoba umshayeli wetekisi sagcinwe esitokisini ababhekele ezokuthutha abafundi eGauteng bathi benza ulwabo uphenyo ngomnikazi wetekisi onguyise umshayeli nophinda abe yilungu labo. We are going to convene the owner to the regional structure. Then the disciplinary committee of the region will also sit down with the owner and get the case what happened. Umengameli uthi useyalele ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo kanye nowezokuthutha ukuthi bathole isixazululo esizoqinisekisa ukuphepha kwabafundi emgwaqweni yakuleli. Oweyinhloko ye-IP dephenya ngezenzo zokuyiphatha kwamaphoyisa uRobert McBride uthi ubengasiqeda nya isihlava senkohlakalo embuthweni wamaphoyisa ukube ubengumkhuzi wawo kuzwelonke. Ubeqhubeka nezethulo zobufakazi bakhe phambi kwekomiti lesikhashana lasePhalamende eliphenya ngeinsolo zokugxambukela kosombusazwe abathile abawumbimbi neyigila mkhuba ekuphazamiseni ukusebenza kwezobulungiswa. Amalungu ekomiti lesikhashana lasePhalamende namhlanje abesakhala esifanayo ngokuthi uMcBride wabukela phansi ngendlela aphendula ngayo nokusiphatha kwakhe eqhubekeni kwesithangami. Mr. McBride comes here, he insults us as if we're not conducting an investigation and only what he says we must take. Everyone else is just a liar. We are here and we're conducting an investigation. Just respect us on that, please, Mr. McBride. It's wrong what you're doing. You are undermining this committee and these honorable members here. And the people of South Africa at large. You can't do that unless you are law unto yourself. Odabeni lombuzo ukuthi unayo yini intshisekelo yokuba ngumkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke. uMcBride utshela amalungu eAd hoc ukuthi akangabazi nakancane ukuthi ubengenza umkhulu mehluko emaphoyiseni. But the truth of the matter, I never put my hat in the ring there. I think on reflection, in retrospect, I should have. Yeah. I can guarantee you wouldn't have had this where money flying all over the show. So your answer to me is you would have been a good commissioner? Absolutely. uMcBride uthi yize ayelusebenzisa ulwazi lophenyo ayihlinzekwa ngumphenyi ozimele wamacala uPaul O'Sullivan lokho kwangasho ukuthi umdonsa ngekhala emsebenzini wakhe. There's no one on this earth that can influence me wrongly. I will always do the right thing. Kulindeleke ukuthi kusasa ikomiti lilalele izethulo zofakazi omusha ozobizelwa phambi kwalo. Isikhulu esiphezulu sesasa uThemba Matlow uthi bazoqhubeka nokuhlinzeka ngosizo oluphuthumayo kubantu abakhahlanyezwe yikhukhula esigodini saseMbawula ngaphandle kwaseGiyani esifundazweni iLimpopo. Izikhukhula zishiye umonakalo omkhulu esigodini saseMbawula ngaphandle kwaseGiyani esifundazweni iLimpopo. Imindeni engama-33 isale ingondi ngasithebeni kwaphoqeleka ukuthi ikhosele okwesikhashana esontweni lendawo. At least we are on certain terms now found that 86 people
have been affected and they are housed in 2 local churches. And we must also appreciate for the churches that work together with government, we are housing them in this church. We're providing them hot meals, 3 meals per day. So this is actually what we are trying to check, and just to make sure that our people are really saved. Ngakolunye uhlangothi izidumbu zabantu ababili abemuke namanzi zitholakala izintanta ezindaweni ezahlukene esifundazweni Limpopo. Amaphoyisa athi imininingwane egcwele azoyikhipha ngokuhamba kwesikhathi. Kusenjalo enkomazi esifundazweni eMpumalanga, inhlangano engenza inzuzo iGift of the Givers ihlinzeke ngosizo emphakathini ekhahlanyezwe izikhukhula kulo masipala. This area specifically, we've given them blankets, food hampers, and as well as detergent packs. There are some areas that we haven't been able to reach as yet, and we're waiting for disaster management to run those assessments because they were not accessible 3 days ago when we were here. And once we have those assessments, we'll continue. Kude lolimele besikhona sonke la endlini but kude lolimele nedi ngoba vele lendlu itsenayiwa kwavakala ngathi nje kutamatama umhlaba. Icela inkulungwaneni namakhulu amahlanu imindeni ekhahlanyezwe izikhukhula kulesifundazwe. Umengameli waseMelika uDonald Trump uthi likhulu iqhaza elibanjwe iMelika kwezomnotho kwamanye amazwe omhlaba. uTrump kusho lokhu ngenkathi ethula inkulumo yakhe engqungqutheleni iWorld Economic Forum eDavos, eSwitzerland. We should be paying the lowest interest rate of any country in the world because without the United States, you don't have a country. I mean, I had a case with Switzerland. We happened to be in Switzerland. Maybe I'll give you a quick story. But they were paying nothing. They make beautiful watches, great watches, Rolex, all of them. They were paying nothing to the United States when they sent their product in. And we had a $41 billion deficit. $41 billion with this beautiful place. Owengamele iMelika uDonald Trump ugcizelele iqhaza elibanjwe izwe lakhe emhlabeni jikelele ngenkathi ethula inkulumo yakhe engqungqutheleni yeWorld Economic Forum ebanjelwe eSwitzerland. Wabalula ukuthi awayilutha amazwe amaningi kwezomnotho ngaphandle kweMelika. We have many places like that where they're making a fortune because of the United States. Without the United States, they wouldn't be making anything. Think of it, Switzerland made $41 billion on us. uTrump uthi uyasemukela isinqumo seVenezuela sokusebenzisana nezwe lakhe, waqinisekisa ukuthi izosizakala iVenezuela kulowoyela otholwe iMelika nokungoyela ezowabelana nayo iVenezuela. Is at an all-time high by far. U.S. oil production is up by 730,000 barrels a day, and last week we picked up 50 million barrels from Venezuela alone. Kusenjalo mayelana nodaba lweDenmark neGreenland, umengameli waseMelika uthe kufanele kubanjwe ingxoxo. INingizimu Afrika izosingatha ingqungquthela ekhethekile yeWorld Economic Forum ngo-2027. Mbukeli okwamanje ke sithi nje ke qhu ngapha ngaseyitolo kanti ke sobuya nje emva komzuzwana. Siphinde sikubingelele sikwamukele mbukeli mungabe usanda kungena eindabeni zethu zehora lesikhombisa la ku SABC1. Asikhumbuze ukuthi ke ziyatholakala lezi ndaba ku YouTube na ku SABC Plus. Ungena nje kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Izakhamuzi zaseMjondolo iSporong eRandfontein zithi ayinhle impilo eziyiphila ehholo eRandgate nokuyihholo eyikhosele kulona njengoba zibalekela laba abamba ngokungemthetho ababahlalisela ubhujuzi. Laba bathi isibhamu siqhume emini kwabha kanti ke bayakhuthuzwa. Imeya yendawo ithi siyibhalela undunankulu esifundazwe inxusa ukuthi kujutshwe amasosha. Kule ndawo njengoba ubona komenkwe abantu abahlala lapha abavele baqoqa imithwalo yabo babaleka
bayocasha ehholo lomphakathi njengoba bethi ke labantu abamba ngokungemthetho abaziwa ngamazamazama babahlalise elibhojozi babafuna imali abanye baze bathi bahlukunyezwa ngokucansi umphakathi uthi sibhamu kule ndawo sikhala nsuku zaphuma. When they arrive that day, they arrive around 7:30. They shot more than 100 rounds of R4, R5 and 9mm. They started shooting around 7:30 until 11 o'clock at night. Abanye bathi sulibhojozi simo kule ndawo akukho nhlobo abangakwenza. Ukuthi sisithole sila kuleli hall. Siterrorize amazamazama kule ndawo esihlala kuyo eSporweni. Sesiyasaba manje. Seku amalanga amaningi baloko terrorize ngebhamu. Umasipala uthi uyazi ukuthi izinto ayihambi kahle kule ndawo ngakho ke sebeze banxusa uNdunankulu wesifundazwe ukuthi abhalele umengameli wezwe ukuze kujutshwe amasosha azolekelela kule ndawo. We immediately wrote a letter to the Premier of Gauteng requesting the Premier of Gauteng to write to the presidency. So that the presidency can be able to then deploy, because we all are aware that the only person in the country that can deploy SANDF is the president. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Endabeni ze-SABC ngibika ngise-Randfontein. Inkantolo yesifunda imudimule ilihlehlisele uLwesihlanu icala labasolwa abathathu ababhekene necala lokweba inkulungwane zemali ngamadola aseMelika eplazini likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa iPhalaphala eLimpopo ukuze kunikezwe abameli isikhathi sokuxoxisana nabasolwa. Ungoti wezokuxhumana nokuhlaziya komakhalekhukhwini uthi abasolwa nabanye babeseplazini ngosuku okwebiwa ngalo eplazini ngo-2020. Inkantolo izwe ukuthi abasolwa babeshayelana izingcingomo. The handset with cell phone number associated with Emanuela David, Eric Shikongo, Simon Hijapo, Froliana Joseph, David Hakadiwa Joseph, and Willard Takalo moved from Bela Bela CBD to the vicinity of Stokis Dry Farm and Phalaphala Farm. Abameli ke bafake isicelo sokuba leli cala lihlehliswe. We have consulted on this report prior to today. But now, on the evidence being given, now I clarify some of the things we see. It's a whole lot of other things that we need to attend closely with our clients, and it might not do justice that we get this hour. It will not even be an hour because we still have to have lunch. Imanje ke ibe isihlehlisela uLwesihlanu leli cala. Izakhamuzi zaseKensington eCape Flats zithi seyilalo benyoni ngenxa yezinga eliphezulu lodlame lwamaqembu eGilamkhuba njengoba sekubulewe abantu abayisithupha ezigamekweni ezimbili kuleya ndawo kuleli sonto. iKensington siphenduka inkundla yamaqembu egelekeqe udlame lwegelekeqe edlulele endaweni yamathuna kuyo le ndawo ngenkathi kudutshulwa kubulawa ababili abebehlala eMjondolo. Abanye abane nabo babulawele phakathi eMjondolo endaweni eyaziwa ngokuthi sendabeni. Isakhamuzi saseKensington esingafunanga laziwe nangephutha igama laso sithi izinga lobugebengu kule ndawo lenza kube nzima ukuphila kuyo. I just want to make a request that this must stop. You know, when darkness falls on us at night, people are most fearful. So they don't know what's going to happen. So children from the school are fearful of going to school. Owesilisa ohlala emathuneni ongafunanga kudalulwa igama lakhe naye uthi kumzwise ubuhlungu ukubulawa komngani wakhe. It's very hard for me to talk about it, but I'm not feeling actually happy with the whole situation. Kusenjalo abakwaZidlodla esifundazweni Western Cape bathi kukhona babapheka ngemibuzo ngodaba oluthinta ukubulawa kwabantu eMjondolo yaseMarikana ngempela sonto. Kulesi sigameko kudutshulwe kwashona abayisithupha endaweni yokucima ukoma, oyedwa washona esendleleni ebheke esibhedlela, owesishiyagalombili washonela esibhedlela. Imbangela yokudutshulwa kwalabantu ayikaziwa namanje. Izakhamuzi zaseMasiphumelele eFishhoek eKapa zikhala ziyayithulisa emva komlilo ocekele phansi eMjondolo engaphezulu kwekhulu washiya iningi lingenandawo yokufihla ikhanda. Yize kungakahlonzwa kube imbangela yomlilo, izakhamuzi zithi umoya ovunguze ngamandla wenza kwabanzima ukuthi umlilo unqandwe ngokusheshsha. Kanikwazi ukumanesha ukubana ngithathe impahla. So impahla nento zithile ezibalekile ezifana nina njengane IT zami kunye nemagada amebhanki.
into zesikolo abanazo i-uniform ezinye ezishile apha zabantwana so asinando kumele singabanye sisemsebenzini ngokasikwazi uye emsebenzini. Iziphathimandla zomkhandlu dolobha eKapa kanye nohulumeni wesifundazwe zihambele kule ndawo ukuyohlola umonakalo nokuyobhonga emswanini emindenini eshonelwe. Solid waste will come on board if solid waste get the call, which I will log. But the residents must bring the stuff out to the road. As you could see, there's no space for a tractor to come in, neither for trucks to come in. But if they could put it on the nearest point where the trucks can upload, we have a very relationship with solid waste. Izinhlangano ezizimele ezinikele ngosizo okubalwa kuzo iGift of the Givers neLiving Hope zihlinzeke ngosizo kubantu obokukhona ukuya ngasethunjini nezingubo zokulala. Nginibingele babukele emakhaya ngiphinde nginamukele ngesimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ake sibheke sime kanjani ke asakhona ke nje amathuba emvula lindelekile nje ikakhulukazi impela mawubheke nje khona ke esifundazweni eKwaZulu Natal kuyana kanjalo esifundazweni iMpumalanga kuyanjalo ke nakhona ke esifundazweni iLimpopo kanti kusasa singawalindela nje imvula ikakhulukazi impela mawubheke nje seyikhona ke nje esifundazweni iLimpopo kanti ke ikhona la yankungu ekhasa phansi thamba nje iqinisa ikakhulukazi impela mawubheke nje khona ikwele kaMthani ihambisana ke nje leza imvula ezingatheni kanti ke isixwayiso sethu ke sakusihlwa siphuma lapha kwa South African Weather Service mekanje soqaphela nje mbukela ukhona ke lo moya ungadala lona ke nje uba ulwandle lugubhe amagagasi mobheke nje ikakhulukazi impela khona ke Kapa lodumo ngasho nje ukuthi ke kukhona ke nokuduma obunobungozi busanje buqinise nje ikakhulukazi impela mobheke nje khona ke esifundazweni iFree State kuyana njalo nakhona ke eUppington kanti ke sinye isixwayiso sethu kusasa semekanje uzoqaphela nje lo moya ungadala lona ke nje ukuba kube nomlilo ikakhulukazi impela mobheke nje khona ke esifundazweni Eastern Cape kuyana kanjalo esifundazweni iWestern Cape kuyana kanjalo ke nje eUppington kanti ke amazinga ukushisa phansi kusihle kakhulukazi phela mabheke nje khona ke Kapa lodumo ngasho nje ukuthi liyashisa ngawe nje u18 khahlelisa ingubo ke nje izulu kakhulukazi maphela mawubheke nje khona ke Uppington kilime nje ku22 kanti mawubheke nje khona ke eGoli ngasho nje ukuthi thando lipholo ke nje namhlanje ebusuku ngawe nje u13 kanti ke Musina singawulindela nje u18 mawubheke nje khona ke Emelo limi nje ku12 kanti mawubheke nje khona ke Mnambithi ngasho nje ukuthi lipholile ke nje ngawe u13 kanti ke Mgungundlovu limi nje ku14 kanti ke eThekwini liyashisa ke namhlanje ebusuku ngawe nje u20 mawubheke nje khona ke Gqeberha limi nje ku16 kanti kusasa ke Kapa lodumo limi nje ku26 mawubheke nje khona ke Uppington limi nje ku38 kanti mawubheke nje khona ke Goli ngasho nje ukuthi lifudumele ngawo nje ku25 kanti mawubheke nje khona ke Mnambithi liyashisa kuyanjalo ke khona ke koShowe kuyanjalo ke nakhona ke eRichards Bay ngawulindela nje u32 kanti mawubheke nje khona ke eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi liyashisa nje ngawo u31 kanti mawubheke nje khona ke Gqeberha ngasho nje ukuthi lifudumele ke nje ngawo u26 ngisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke ngiyintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Bukelisi ibeka lapha ke bese kuphasele zona namuhla kusasa bakhono zakwethu ngeindaba ngolwimi lwesiXhosa ube nje nobusuku obuhle sale kahle.